AJ, insimbi silungile. Ungazisi uma ngabe kukhona ongifunayo. Kulungile. AJ kancane nje. Yazi imizwa yami ngitshela ukuthi namhla konke kuzohamba kahle. Unenhliziyo empilo akakumoyizele nokungimoyizelela. Isebusuku, isemini, ohlezi nje ediniwe, usimisa ngamanzonzo ngaso sonke isikhathi. Hayi, uyajabulela ukuzwisa ubuhlungu Lakshmi. Yikho yenza njena lo Hitlandeni. Kuyezwakala kwethu, kodwa ungabe nanzwela nasenzalweni yakhe. Ima kancane nkosazana. Ngiyazi ukuthi uze la ukuzoxolisa umnumzana, kodwa ukwazi uvele nje ugulukudele nje. Nokulokwehla wenyuka lana ngcono uyoma lapha yana buqamama. Uhlale kuleli yakho ngiyacela. Angizwa. Cha, akumele ucela uxolo kimi. He. Angeke ngixolise mina kumalume wakho, angiphathi ke nje kuwena. Ngizolanda imali yami lana. Imali yani? Yekheke. Ngilethe ikhekhe elikhulu kabi la izolo. Ucabanga ukuthi uthola mahala yini? Ngizolanda yonke imali yalo njengamanje nje. Futhi ke bese kade ngimthumela umnumzane wakhe iBill. Ngizela uzolungisa indaba yayo. Phela ave nginomngcwedi mina. Ini uthi uyithumele kuye ngqo umnumzane iBill? Kanti nina nile order phansi kugama lika bani ke? Lika baso AJ. Ubani ozolukhokhela? Ngu-AJ. Manje ke iBill imele ngithumele kubani? Ku-AJ. Nazo ke nginobungcwedi mina. Cha inkosazana ngiyacela ulalela ukwazi ukungena ngaphakathi inkosazana. Ngiyakosazana yami madam ngiyacela madam. Bona ukwazi ukungena ngaphandle kwemvume. Ngifuna imali yami. Manje ngizongena ke ngaphakathi. Ibhili yakho yayizolo ibithi 6000 rupees. Ngakho ke ngilinda imali yami njengoba ngime la eminyango nje. Ngicela uyikhokhe ke ngokusheshsha malume. Ngikulindile. Manje ngizolela isikhathi singakanani mina lana? Kunezinye izinto phela kumele ngizenze. Uyazi noma ngizingenele ngokwami. Ubani nje obamba intombazane kanjena ebona ukuthi iyawa. Yini le? Mpeto mundo. Yibhili ekhekhe lakho. Ungifuna imali yekheke wena ongigcobe ngalo ebusweni izolo ebusuku. Yebo. Sifaka umdlandlo omningi kabi nemali eningi ukwenza lo khekhe lelo. Manje mina ngihlangana napho ukuthi ligcothe ebusweni bakho kunokuthi lidliwe. Mpeto muni lo? Injalo ke nje. Ubani vele udla ikhekhe kulezi insuku? Zonke ingane zesikole lezi zithenga ikhekhe ukuze sigcobane ngalo, hayi ukuthi zilidle. Kanti futhi ke ziyalikhokhela ke zona. Kanti wena wazini ukuthi yona into eyenziwayo leyo? Yebo noma cha? Yebo. Iqiniso mnumzane. Sekwenzeka kanjalo kulezi zinsuku. Ngosuku lami lokuzalwa abangani bami bathenga ikhekhe eligcwele bavele balibhica lonke ebusweni bami. Mina ke ngase ngilidla. Ngalitapu nesilevini esimongweni nasekhaleni lami. Ngathi mangithi asilidle. Bavele benqaba ukulidla. Kwamele lidliwe yimi. Ngedwa lonke lingemnandi. Laline cherry. Uyabona ke? Ngakho ke mina ngizohamba nemali yami lana. Awucabange nje, uma indawo yokudlela ihambisela umuntu ukudla. Ayindaba ukuthi akudla yini noma cha. Bona bayakulethela nje ukudla kwakho. Angithi uyayithatha nje imali yabo. Kunjalo ke. Okunye futhi malume, unalo yini ulwazi lokuthi kuthatha imali engakanani kona ukuthi ubhaka ikhekhe? Ukhosha ngezinto zokwenza ikhekhe kwindawo ephethwe indoda yokudla enkulu kangaka. Ngaphezulu kwalokho ufaka ukuzikhandla kwasiswami nesikhathi sakhe. Ima kancane. Wena, bhala lokho. Mina? Kanti awufundile yini? Bhala.
Izithako zekhekhe zingibiza amarupi angu-1200. Ugesi wangibiza 300 rupees. Emva kwalokho ithalile lesiswethu bhala lona lingibiza amarupi awu-800. Sophinde futhi safaka nemali yokuthi silipakishe. Bhala nalokho kungibize amarupi awu-1300. No-rickshaw futhi uthatha imali eningi kabi nje. Bekuyimalini kambe? Oh, bekuwamarupi awu-42. Kulungile, imali nisahlangene? U-5,700 rupees. 5,700. Lo 300 rupees osele wona? Impela njalo. Nazo-ke. Angitshela i-account yami ayinasici yabona. Konke lokhu kuhlanganisa amarupi awu-6,000. Manje ngicela imali yami ngaphandle ukuthi simoshe isikhathi. Uyazi ukuthini? Uyanyanyisa. Yini enyanyisayo lana? Uthi uyazi nje wena ukuthi umsebenzi ongakanani ukwenza ikhekhe wena? Kumele uye ezitolo uyothenga ushukela, Awume kancane. uflawa. Igram flour ekhekeni. Ini? Gram flour? Hayi gram flour. Njengerice line rice flour. Hlanhla leyo. Akekho odlele liyakhekhe. Kuno flour khona kulo. Akukwazi. Angikunika ngikhekhe wena. Kuzomela ulikhokheleke. Nginesiqiniseko sokuthi akakho umpheki kule ndawo yeni yonke okwazi ukubhaka ikhekhe edlula thina. Kwanele. Ngokuhlonipha ubaba ongizalayo. Besilokhu si-order ikhekhe lapha endaweni yeni yobhaka. Ukube ngangazi ukuthi umkhulu wakho unomzukulu onekhanda elihlaza nongafundisekile kanje, ngabe kudala saye ku-order lapha kwi-bakery yenu. Uyangizwa? Hey, ngiyazi ukuthi njengoba usukhuluma kanjena nje ingoba ungasafune ukukhokha la. ₹6.5 u-500 tip yakho. Thatha yonke le mali uhambe la. Ungaphindi uveze lobuso bakho la. Phuma. Yayiwe malume. Wenzani manje molahla imali kanjena? Musukudelela ugodeshi Lakshmi wena. Ukuba vele wanginika yona esandleni. Awungitshele wena unginikezile ikhekhe. Asikho nje isidingo sokuthi sibuyele lapha. Mina ngiyihlonipha imali, ingakho ngiyamkela nje noma ngabe uliphatha kanjani. Hawu uze wasipha netip okusho ukuthi ulithande ngempela ke boyikhekhe lethu. Okusho ukuthi belimnandi ngempela njengoba benilifuna nje. Inkampani yenu ave ithembekile ithi kodwa ngintshela into eyodwa. Man order ikhekhe lethu lezithele ezixotshiwe ngokuzayo. Uravati uzowenzela ehle siphundo. Ha? Ubonileke ukuthi ngithatha kanjani imali yami kumalume wakho nenkani loya. Awungitshela, yindaba umphathweni njena. Sengazi indaba enkulu ngento encane nje kangaka. Omalume abafana naye bahlale njalo nje bediniwe, kodwa mina ngeke ngize ngilinge ngize ngithule. Wena khumbule lamaphuzu ami nje. Elokuqala, elokuthi ngihlale ngiqinisile futhi angisabi umuntu. Elesibili, ulila engabukeka thobekile futhi eyigwala, kodwa uyacasuka naye kunesidingo. Hey madam, elesathu. Iphuzu lesithathu. Iphuzu lesithathu. Buza umphathi wakho ngephuzu lesithathu. Uzokutshela yena. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.